Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel sisichazele namaphupho. Igama lami nguHlengiwe Wesibongo Wambotho-ke. Ngiyafisa ukuthi nje namhlanje ngeke ngichaze ngesimo semimoya ephezulu ukuthi kusuke kushiwo ini uma kuthiwa imimoya kuwe isuke iphezulu, kanti futhi iyini imimoya, isuke idaleke kanjani, kusuke kuyini imbangela yayo yonke lento ukuze kufike lapha esigabeni sekuthiwa khona imimoya yakho iphezulu. Ake ngiqale kanjena-ke ukudaleka nje kwayo ukuze kube khona leyo nto eba kumuntu edala ukuthi kube nalezi zimpawu noma nalezi zinto engizozisho lapha-ke. Bakwethu, umuntu uma edalwa emhlabeni alethu emhlabeni usuke edalelwe ukuzolungisa izinto ezonakalele ekhaya lakhe, noma abaphambilini abangakwazi ukuzilungisanga noma abaphambilini abazonayo-ke. Uma kukanjalo kuke kube sekulethwa umuntu emhlabeni onguwe-ke wena, kakhulukazi abantu abanemimoya, abanesiphiwo sokubona, abantu abanesiphiwo sokuthandazela abantu abanesiphiwo sokusiza abantu abakwazi ukuthi izinto eziqondene nomuntu othize osuke ephila emhlabeni bekwazi ukumlekelela ngazo, kakhulukazi ekubaboneleni izinto ezikhulunywa ngabantu abasuke bengasekho sebedlulile emhlabeni. Labo bantu abanjalo yibo labo bantu kuthiwa sebenemimoya ephezulu. Iba phezulu kanjani uma ingalungiseliwe-ke? Ngizohamba nje kahle kahle ngiyichazele indaba kuze kufike esigabeni lapho umuntu ezisibona yena khona ukuthi ikuphi lapha angena khona-ke. Uyadalwa-ke umuntu abangasekho, idlozi lakho ezulwini lomndeni kanye noNkulunkulu sekucelwa wena ukuthi emhlabeni sebedlulile abantu abamalunga athize okade kuthenjelwe kubona, noma okade kuyibo kade bebheke ikhaya, noma abasele sekusele labo abazi ulwazi abalinikezwe yilaba kade bengaphambili kwabo. Uma kukanjalo, ngoba akufanele kuduke ulwazi lwalapha ekhaya nomlando wakuleli khaya, kube sekuphinda kwehliswe omunye umuntu ozokhula ethelelwa lolu lwazi lolu lwalapha ekhaya. Yingakho ikhaya kuhambe makudlula umuntu, kuzala umuntu, kuthelelwana ulwazi ngesimo salapha ekhaya. Uthola ukuthi ingane ewumzukulu iyazi kwakhona ugogo othize lapha ekhaya wenza into ezithize, ngoba lolu lwazi balokho bedlulisela kwabanye. Akukho lapha kufika khona esigabeni sekuthiwa cha sekumele ukufika kwabantu lapha ekhaya. Nakanjani emndenini ongasekho ezulwini lomndeni baye becele umuntu ozokwehla aye emhlabeni eyoncela ulwazi noma ayothola umlando ngekhaya leli azalelwe kulona, ukuze phela naye ezoqhubeka elungisa ezintweni ezikhona lapha ekhaya. Kuba yinto nje ewumjikelezo kanjalo bafowethu ukuthi makudlula ilunga sekuzala omunye umuntu lapha ekhaya. Lo muntu ozalelwe lapha ekhaya uzala uphathisiwe noma uyaleziwe ukuthi uzofika emhlabeni wenze kanje, ulungisa okonakale kulabo bahambe phambilini. Kwenzakala kanjena-ke, usuyakhuluma umndeni, niyabona usibanibani useyadlula noma usezodlula emhlabeni noma usedlulile, akube khona umntwana kozokwehla sibanibani kusukunyiswe-ke lowo mkhulu omdala noma lo sosakwazi esidala esaphilayo phambilini. Yehla uye emhlabeni ukuze uzokwazi ukuthi uyosizana naloya mndeni, ngoba akufanele kuphele abantu ekhaya sikhona siyimele umndeni. Izinto ezonakalile-ke emndenini yilezi: abanye bahambe bephethe imithi ebulalayo bebabathakathi, abanye bebeyizinyanga, abanye bebeyizangoma, abanye bebangabathandazi, kuningi, abanye bebenobufebe, abanye bebebulala abantu, abanye zonke izinto bomndeni, abanye bebecabene. Kodwa sizogxila kulezi-ke ezemimoya eqondene nokuthi izigcina isithinta wena uqobo lwakho emzimbeni wakho. Yilena-ke ewufoni zothanda ukukhuluma ngayo: isangoma, inyanga, umthandazi, mase kuba umthakathi. Leyo moya leyo yomine, iyona moya le ezithinte wena siqo sakho ngqo, ezikhathaze wena ngqo. Udalwa yini lokho? Usuke usuphathisiwe. Kuthiwa la ezulwini lomndeni kunabantu abangakwazi ukufika bezongena ezulwini lomndeni lapha njengamanje mabedlulile emhlabeni. Ngobani? Baphethe, abanye babo baphethe izikhwama ezingavumelekanga ukuthi zingene lapha kuleli izulu lomndeni okuwona osukusuka kuwona na.
ubusuyaphathiswa lezi zinto lezi ukuthi uyofika ulekelela usibanibani, ufike ukhipha usibanibani emathwaseni ezithiwa yini ezindumbeni zokuthi washona faka ibovu, wangaphothula, wangaqeda, wangenza lutho. Uyofika ushise usibanibani unezikhwama ezimbi aziphathayo, angakwazi ukungena nazo lapha ezulwini lomndeni. Uyofike uhlambulule abantu abathize, kuningi kukonke. Ingakho bafowethu ngike ngikugcizelela ukuthi uma ungumuntu owazi ukuthi unemimoya, musa ukuphuthuma uzone, linda idlozi lakho likukhombise, likufundise, ngoba liyazifundisela lona. Ngicela ungangandi. Mase wehlile ke weza lapha emhlabeni, uyakhula, uyazalwa, uzoba nezimpawu ke vele engokhuluma ngazo kulunye usuku ukuthi uziphi izimpawu obonakala ngazo ukuthi wena uzalwe ulolu hlobo. Ngiyokhuluma ngolunye usuku ngenze ngingaphumi ehlokweni. Usuzele usuyafika emhlabeni. Mawufika lapha emhlabeni uyaqala uyakhula, ngizokweqa nje okuningi. Uyakhula, mawukhula usuyazibona wena ukuthi engazuthi mina ngiphupha lokho, ngiphupha lokho, phupha amajazi, ngiphupha izimpangele, ngiphupha amanzi, ngiphupha ulwandle. Zonke lezo zinto lokhu uzibone, usuyakhunjuzwa ke phela, angithi usuyakhunjuzwa. Usikhumbula sibanibani ukuthi wasuka ezulwini lomndeni ucelelwe uNkulunkulu, wanikwa inkanyezi ukukhanya, ukhanyisela isibani ekhanyisela abantu abasekhaya lakho, noma uma inamandla kakhulu ingazikhanyisele nabanye abantu ohlala nabo emphakathini nasesizweni sonke, ukuthi kube kanjani, ukuze ukwazi ukubatshela ukuthi abalungiselana la, ngoba wena udaliwe ukuthi uyoxhumana nemiphefumulo yabantu abangasekho, bayokwazi ukuthi wena ube libhokisi kubo. Mabe ngqongqoza uzwe, mabe ngqongqozwa uvula umnyango, ukwazi ukulalela izinto abayikhulumayo, ukuze bezokwazi ukuthi phela basizakale ngawe, ngoba ukudalelwe lokho unebunzi lokukhanyisela abanye abantu ngokudalwa uNkulunkulu nenkanyezi eyisibani ngokukhethekileyo emhlabeni nakuNkulunkulu nasezulwini lomndeni wakho. Uyisisebenzi, usithunywa sabantu abaphilayo emhlabeni kanye nabantu abaphilayo ngale kwelizayo ke, nangokulekelela nokuba isandla sikaMdali wezulu nomhlaba, ukukwazi ukuthi ulusisane naye lezo zimvu zakhe ezilahlekelwe uyindlela eyaphambili edlozini labo bantu labo. Uma kanjalo usukhunjuziwe, usuyaqala, usuba nezimpawu ezikhombisa ukuthi mina ngathi nginenkinga enje, usuyathatha ushoniswa le nale nale. Ma ukuthi ube nenhlanhla wangoniwa, ube usuba nalento ekuthiwa imoya yakho isiphezulu. Ngasikhathi usuhlupheka ushona le, uthi ulungisa lokho akulungi, isuke isiphezulu imimoya yakho. Makuthiwa iphezulu kwesuke kushiwo ukuthini ngane yakwethu? Uzobona ngani futhi ukuthi uma isiphezulu? Makuthiwa ke iphezulu kusuke kushiwo ukuthi isimo somoya esingaphakathi kwakho nezithunywa ezithunywayo ukuletha imiyalezo kuwe, nenkanyezi eyiso lesithathu kuwe isikhulile, yangabe salingana nomzimba wakho. Umphefumulo nawo inkanyezi eyisibani sokukhanyisela abanye abantu. Imimoya yonke owadalelwa yona ukuthi uyofika uyilungise lapha emhlabeni, isi-ready noma isikubonisa ukulungele wena ukuthi uyisize esigabeni osukusona. Lalela-ke, ma ukuthi yonke le moya yonke isikubona ngokuvumelana ngeselilodwa ukuthi usukulungele, yilapho-ke kuzokwenzeka izinto ezithize ezihlukumeza inyama kuwena. Ngobani? Ngoba phela laba abantu engibabalile abawu-4 abathakathi, izinyanga, izizangoma ezingalungiselwanga, zikubona wena ususesigabeni esanele ngosimo somoya nangesimo senkanyezi eyisibani eyiso lesithathu, ukuvula izinto zabe ezivalekile, uzilungise, usukulungele, kodwa usuke uhluleka umzimba ngoba awulungisiwe. Ma ungalungisiwe umzimba uzolungiswa kanjani? Uzolungiswa ngaleza zinto zabo abazifuna kuwe kuqala. Uzobona kanjani ukuthi imoya isiphezulu kuwe?
usuyaqala umuntu ongasakudla ukudla okuthize, mhlawumbe wakade udla inkukhu awusayithandi, kuthi makupheka ukudla lapha egcekeni wena ungakuthandi lokhu kudla engathi ungadla eyakho into eseceleni ongayazi ukuthi uyicatshangiswe yini, uze ukuthi uyayifuna ufana njengomuntu okhulelwe othandiswa lokhu othandiswa lokhu ngokushintshana kwesigaba. Ube umuntu osehlala yedwa isikhathi esiningi, ucabange umcabango ongafiki, uzizwe ukuthi mina khona lento efanele ngiyenzile, mina fanele kube ngabe ngenza into ethize, kodwa ungazi ukuthi yini le nto onakho ukuze ngathi khona la kushoda khona akwanele. Ngobani? Abantu abakuthumayo isikhathi sabo sokuthi bayakubona isigaba sokusona nokukhula kwakho ngokomzimba, umphefumulo wakho nayo yonke le yento ephathiswe wena, isona sikhathi manje ukuthi ubalungiselele ekulindeni akade bekulindile. Uzoba umuntu ohlala yedwa, uzoba umuntu othi vela dinwe nje esikhaleni mayincane into ingaka ikudine kudlulela uthethe ungaze cishe kuphele ama-hour impela uthethe. Khona lapho kade uthethe kuphinde kwehle kube ngathi akaze kube khona lutho. Ngobani? Imoya yonke lena isuke isishintshana ngokukhulu ukulontuza ukuziletha ibe mningi kuwe, kufika imoya ehlukahlukene. Uzothi khona lapho ufikelwe ukukhala, ufikelwe usisi, ufikelwe ukuthi wena ngathi ungaphuma kulelo gceke ohleli kulona uhambe mhlawumbe uya kwenye indawo engathi ungashawa umoya ungazazi ukuthi ukhathazwe yini. Imimoya lena ekhathazeke njengoba usukuzwa yonke leyo mizwa ekhuluma nawe, kodwa inkinga umzimba wakho usuke ungakabi nokulungiswa phela ukwazi ukumiseleka ngokuzinzile nomhlaba nezimpande ezasetshenziswa yilabo bantu abakuwe abakuphetheyo. Ngoba kunezimpande vele phela ezifanele zihlanganise wena nabo. Uyothi mase usebenzisile lezi zimpande ezingasiwona umuthi wokubulala noma kodwa owokuthi wena qobo lwakho kulaba abantu abadlulayo ubadlele lezo zimpande, abanye baze bathi ke igobongolelo. Ubadlele lezo impande, uthi mawudla lezo impande ziyakwazi ukuthi zixhumanise wena nabo ngqo, ukwazi ukubalanda lapha ababekade bengaqedanga khona ukuthwasa mangabe bebephumile bayothwasa bangaphothula. Uma udla lezo izimpande lezo eziwu4 noma mase kuba ukhamba lokugcina labantwana abaphuphumile esizukulwaneni sonke oluhlanzekile, ziba u4 mase kuba ukhamba labantwana oluhlambulukile, labantwana abaphuphuma nezingane ezingaphilanga. Zonke lezi zinto uyazenza ukubhalansisa noma ukwazi ukuthi ube nokuzinza umzimba wakho, ngoba ulibhokisi labantu abangasekho. Ungazweli izinto, ungakhange ifana nalento le. Ilinganisele kanje, umntwana nje omncane ozelweyo bafowethu ukathi mayesendaweni enendawo enethunzi elimsindayo, mase umuzo sekhala kakhulu eseyazwela. Nawe wena muntu wemoya usukudinga ke masefakwa i-interest umntwana ukuze ezoqina, noma omunye baze bamshisele inyamazana ukuze ezoqina angabe esayizwela lento esuke imkhangile. Nomuntu wemoya ngokunjalo unalezi zinto afanele yena mqobo lwakhe enzelwe zona, ukuze maye phakathi kwalaba bantu abaphilayo noma ngabe bekufike abangasekho, umzimba ungazweli, umphefumulo wakhe ungafuni ukuzwela, uzofuna ukumshiya. Ngoba kuba into kanje lushawa isithunzi esifuna ukushiya, ngoba indawo osuku kuyona nabantu abasuke kuyona bayagqilaza. Ibhokisi lelinguwe liyakwazi ukubamba imizwa, ibambe imphefumulo kubantu, izwi ikwazi ukuthi mangabe bekumoya ongalungile kuba kubi kwena ukugulisa. Mangabe mhlambe wokuhle futhi uyakwazi ukuthi kodwa ungasindwa, inyama le yakho ingaqilazwa ngokuthi umphefumulo wakho, ngoba udaleli ukuthi ukukhanyisela abanye abantu, usiza abanye abantu bengalethi izinkinga zabo zingakubambi kakhulu, uziswele kakhulu, uzugule.
Uyabona, kube khona-ke izimpande ezisetshenziswayo ukuze umuntu ezokwazi ukumelana nesimo sokuphila emhlabeni nokuthi akwazi ukumela nesimo sabantu abangasekho. Okunye, lezi zimpande uthi masuzisebenzisile ezibizwa ngokuthi yigobongo, masuqedile uyozihlambulula. Ukusebenzisa lezi zimpande sukuhlangabeza abantu abangaqedanga ukuthwasa, ababephatha izikhwama zobunyanga, abebekade bethakatha, zonke zingena ngaphansi kwalonto, ubahlangabeza ngazo. Kodwa kuwe futhi emzimbeni wakho ziwusizo lokuthi makuchume kuye phezulu konke kwakho kuzokwenziwa nguwe, ukuze phela lento yenzela abantu abangasekho uzothi mawubuye wehlambulula mase bengasahlali bakuncele emzimbeni. Omunye uzayehle onde emzimbeni, omunye ahlale ngokuqhaqhazela, omunye ehlale ngacancane kuze kuvuka izinto eziwusizo njengoba ngibalile. Uma-ke imimoya iphezulu bakwethu, lento ilungise, usuke ushiyeke inyama, kwanyuka kakhulu umoya kuwe, bakhula kakhulu kunawe, kodwa inyama ingakhulile. Inyama-ke kuzikhule kufanele ungene egobongweni ngoba izihlahla nezimpande lezi ezisetshenziswa yizona ezinje nawe, yizona ezidalelwe wena ukuthi uyozisebenzisa. Ake ngichazeleke ukuthi uma umoya wakho usukhula, imimoya yonke ikhula, sebekubona ukuthi usukulungela ukuthi wena usungabalungisele. Ngalesi sikhathi uzalwa wena, kuba nezimpande noma kuba nezihlahla ezizalwe noma ezimile noma ezimile phambidlana kunawe ukuthi uzuzalwa. Simila phambili kunawe uzuzalwa, mhlambe siba u5 years leso sihlahla, noma siba u4 years, siba u5 years noma siba u4 years ungakazalwa wena. Mawuzalwa sikhula nawe ukhula la. Mawufika esigabeni esithize, leso sihlahla ukukhula kwaso nemimoya yakho isikhula isifika esigabeni esithize, usushiwa abantu ababili ngenyanga. Ushiwa isihlahla, ushiwe imimoya yakho ikhula kakhulu. Sekufanele kusetshenziswe lesihlahla sizokwazi ukukhulisa phela wena, sitholakala emzimbeni wakho, usisebenzise lezo insuku ezintathu noma zibe u7 ukufica imimoya yakho, ukufica sona ngalesi sikhathi sikhula nemimoya yakho nasedlozini lakho kuba kanjalo, kuhlangane kulingane ukuthi uyeke ukugula. Isona esikwazi ukubalansisa ukukhula kwemimoya, sizokhulisa inyama kuwena ingazweli kalula, ukwazi ukubhalansa. Makufanele ukhuphuke ngemimoya, ukhuphuka ungaqedi, ungakhathali, ungaqilazeki ngoba uwenzelwe lento walungisela. Zihlangene lezi zihlahla esikhuluma ngazo, ekuthathwa izimpande zazo zisetshenziswele wena ukuze ungakhathali noma ungathinta lapho uthinte lapha, kodwa zibe uvikela kuwena ngoba phela zibe ukuthi ususidlile wase wenza nje, wahamba wahlangabeza abantu abangasekho ababekade besebenzisa izimpande lezi engikhuluma ngazo, abathwasile, abangaqeda izinyanga njengoba ngilokho ngiphinda nje, abathakathi, ukuthi mawusidla usuhlangabeza laba bantu. Ubahlangabeza ukuthini? Ukuthi phela ubayekise lezi zinto, nawe futhi ngokunjalo busebenzise sikhulisa inyama kuwe ukuthi laba bantu bangabambeleli kuwena ngalezi zinto, kodwa ubadlele lesihlahla lesi noma lempande le khona izotholakala kuwena. Uyothi mase kuphela izinsuku ezu7 usuyakuphothula lokho, usuyahamba uya emanzini uyobatshela ukuthi lento usuyenzile. Mase bayahlanjulula, ukuhlanjulula kwabo ukuyekiswa lezo sikhwama, nawe mase uyahlambuluka kube sekuphakama isimo somoya owodwa phezu kwakho, oyimoya wani wokubona lokukhanya kwebunzi lakho lweselesithathu. Isihlangene yonke into bayilethi isiqondile. Umuntu okhulumayo kuwena akhuluma zwakala ukuthi cha, bengicela ukuthi bengithi ngoba mawungakulungisanga izobangisana imimoya, uzohlezi unosizi lokuzizwa ngathi khona into efanele uyenze kodwa uyazi ukuthi yini ingapheli, ngoba nawe akuphelele umzimba wakho ushiyeke emumva, ushiwa imimoya yakho. Ingakho kuthiwa isikhuphuke kakhulu imimoya, iphezulu, isuke isikhule kakhulu kunawe, kodwa umqondo lokho kungahlangene ngoba usuke wena ucabanga ngomqondo wenyama engalungiseliwe nabo labayana basalinde wena ukuthi balungisele. Ngasikhathi uzidla lezi impande
kuwe kuba khona ukuphila nokukhula okufica imimoya yakho nibe yinto eyodwa ngokuqondana. Nakubona masikhathi bahlambulula bangena ezulwini lomndeni bafike bekwazi ukuthi usubashiyisile lezi khwama bakwazi ukukhuluma ngezwe elilodwa ngokudedelana nangokuthi bakhombe ezinye inkinga kwabanye abantu ukusiza ukutshela wena ukuze ungaguli usubhalansi. Angazi noma ngiyazwakala yini, kodwa ukuthi angizwakali ngiyocela ukuthi umuntu angithinte nje angifonele. Futhi nje ukuthi unesifiso sokuthi ufuna ukwenza igobongo, mina ungangithinta nje ngikulungisele ngiyokwenzela, anginankinga, ngoba benginenkinga yokuthi bengingavunyelwe ukusebenzisa ithinta izinto ezinjengaleyo. Ngesikhalo sabantu ngiye ngalinda salinda ngilokho ngicela ukuthi ayikho nenye indlela mhlawumbe singenza ngayo, ngoba abantu bayasaba phela. Abantu banje la eminyango banezinto eziningi abazenzayo. Bakwethu uma nesifiso sikanjalo ungangithinta mina silungiselane, mase uthi mase uqedile kuyenza yonke lento usuyahamba uyohlambulula, mase uphinda uhamba uhlambulule umndeni nomndawo konke kube sekuphelele. Mase sekuphelele futhi makuthi kuyaqhubeka ube usuyavunyiswa. Kuningi kokugcina kodwa kokuvunyiswa ngokuchazela ngolunye ukuthi mase uvunyiswa uvunyiswa ini, hayi ukuthwasa, hayi kuyoba inyanga, kodwa usukuvunyiswa ngosimo somoya wenkanyezi ehlanganise umhlaba nomoya kanye nomkhathi noNkulunkulu. Mangithi nomkhathi ngisho umoya waphezulu bafowethu, ningaze ningizwe kabi ukuthi ngisho umkhathi kanjani manje. Cha, ngisho ngokokwasezulwini bafowethu, ukuthi kusuke intambo esuka phezulu ezohlangana nawe nomhlathi nomhlabathi nasekujuleni, ukwazi ukudonsa nokubamba yonke into esuke izokwenzeka emhlabeni. Namhlanje ngicela ukuba napho ngophinde ngiqhamuke futhi nokunye ngokulandelayo. Nisaleni kahle.